Sanibonani Mzansi, sabona Telisand. Kuhle ukubuya ekhaya. Kumnandi ukubuya ekhaya. Yazi uMalundi iqhaza belishaya le ngaphandle phansi kwebridge ucabanga ukuthi la manje sengiyele ekhaya manje. Yes ngibuyile ku-Generation The Legacy. Nizocala ukungibona first week yango December. Ngithanda nonke. Push. Sanibonani Mzansi, sabona Telisand. Kuhle ukubuya ekhaya. Hello, this is Palisa Safago. I play as Anya Ngunya on Generations The Legacy. Don't forget to tune in on SABC1 weekdays at 8 p.m. What's up, beautiful people? Ikamalami Usparky Wagaxulu, aka Usocha Lumtimande Ngwenya on Generations The Legacy. Catch me on the 6th of December at 8 p.m. Mzansi Show. Asiyeke. Shamapotwa, Vulani TV. So 8 o'clock, Generation The Legacy. Tune in Monday to Friday. Ziyenzeka mawuthi busy uyasebenza, ufuna ukondla ingane ungasabi, vula umgqibelo. Khona yonke iphelele. Uthi ubhiza usithole isikhathi, thola idatha mntasa, ungene ku-SABC Plus sikhona. G-Wagon wasekhaya. Mfobo Jack Sure.